7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Ashamadama namanzi, it's Thursday, it's Mdavazo time. Isikhathi sokuthi sikhulume ezocansi on Indaba ekakasini with uDoc. Lolu hlelo is not suitable for ingane. Siyakumukela mawusilalela for the first time or usibukela for the first time. Ungaya kwi-app Kakasi FM noma ke the YouTube channel. La sikhuluma khona indaba nje zomdavazo. Dr. Mthembu? Alex Mtiani. Okay, isho lento kade uyisho ke off air. Leyo ukuthi Awuthanda ukungenza kanjalo. Shona before ngishona. Awungenze phela, I mean ongisho. Okay. Let me tell you what happened. Doc uhleli la. My colleague is adjusting mic yakhe because kufanele akhulume kuyona. And then uyakhala uDoc ufuna ukuyi-adjusta uthi no, ufuna ukungibona kahle. So ngase ngiyasho ukuthi oh yes, in fact it's all about that. Kuthina abanye abantu abezwa bengakubonanga. Yeah. Abezwa bengakubonanga. Akezwa bengakubona. Ama senses onke. By the way, Mthiyani, okucansini it's very good to use all your senses. All your senses. Count them. Touch. Umuntu wakho umthinte. Yes. Umnuke. Umkhothe. Yes. Yabona, so those are all the umthinte, umlalele, yabona? Umbone. So it's very important. Ungadibonele nomuntu ukuthi ungathi uthatha umcamelo umvala ubuso ungambheki ubuso. Uyabona? Enjoy it. So use all the senses. Use all the senses. Perfect. Are you good? Are you good? Are you good? Are you good? I'm good, Mtiani. I'm very good. Good. Wena? Namfuthi I'm good. Very good. Yeah, ngiyathanda ama headphones akho. Because kuno head phakathi. Yonke into ene head awukwazi ukungayithandi. Sure. That's the topic la. Udokotela uthi namhlanje ake sikhulume about abantu besifazane now that say Women's Month about ukuthi abanye babo they think ukuthi is sex. Sure. Responsibility ka partner. How about you pleasure yourself? The do's and don'ts. Mhlambe awukho relationship right now or mhlambe you celibate or for whatever reason ingakuprima yini leyo nto ekutheni ukuthi musufika kwisikhathi somdavazo ubese uba right dokotela ibaleka kanani leyo ukuthi abantu besifazane thola bane frustration and khona lokho na lokho and then bese kuzothiwa but uyakwazi kodwa ukuyithinta kwawena. Look Mthiyani, as abantu besifazane i-society yenza ukuthi umuntu wesifazane angakhulumi kalula ngocansi and that is why le show yethu we speak for them also ukuthi ekwazi ukuthi iqale lengxoxo. But i-society if umuntu wesifazane suzotshela umuntu wakho ukuthi hayi ungangithinti kanje ungangenzi kanje, it also seems as if wena uyalithanda kakhulu ucansi but also angathi uyamdirector eyindoda and umehlisa isithunzi. So it's important ukuthi ukwazi nawe ukuzinikeza pleasure even if kukuthi kuthiwa ayikho indoda on your own so that ungagcini suhamba uhalela nomuntu wabantu and you know uhale endaweni ezirong. So uzenze wena masturbate uzithinte once wachama Mthiyane awunayo need yokudinga umunye umuntu eduze kwakho. Did you hear that? Udokotela wayibeka nje candidly ukuthi once wachama awumdinga omunye umuntu eduze kwakho. But now dokotela kunama do's and don'ts though. Like you always say to guys, umuzoya phansi kumuntu wakho uyamkhotha wenze njani? Khona indawo sensitive, kule ndawo enama nerves. So nakhona mawuzenza umuntu wesifazane yini into onga-advise ngayo mhlambe ukuthi hey ba careful kule area because nokuthi banenzipho ezinde laba bantu dog. Ayikho into emnandi engithanda ukuyenza Mthiyani njengokufundisa umuntu wesifazane how to touch themselves. All right, let's hear it. But it's different if elapha kwami ngoba ngenza ama visuals ngimbonise but let's start kuma don'ts Mthiyani. You know ungazijudge again. Ungazijudge ukuthi lento ozoyenza kusho ukuthi ngawe. You know ungaboni ukuthi nje bangizenza ngishuthi angifunwa umuntu kushuthi ngithanda ucansi shuthi ngisinebe uyabona into enja. Don't judge yourself. It's about finding and connecting nomzimba wakho because Mthiyane asingacabangi sabantu besifazana ukuthi ucansi lumnandi kumina ngenxa yomuntu ongenzayo. Wena uzizwa wena naye lokho okudlayo or lo kwenza noma yini akwenza yona
enjoya wena ngoba nice like udla wena uyak-enjoya Sure. uyabona so Yeah. learn to enjoy your body mthiyani Yeah. angithi noma uzinwaya kuba mnandi kuwena uthi awungazinwaya kwamnandi but do the same ngingasekona ekhanda ukuzinwaya uzinwaya lapha ngintombi zodwa zinwaye uzuba umnandi bakho ukuthi umnandi kanjani. Sure. Excuse me. Nansi enye ofuna to explain edokotela esingayazi and wakwayi raise umunye umlaleli. When udla ulambile kusutha wena. Udla ini? Uma udla ifruit or inanoma yini. And uma ufunza umuntu kuba uyena osutha yajabule. But when it comes to sex, explain leyo nto ukuthi is it psychological ekutheni a woman would do a guy but kube uyena othola pleasure mebuka ireaction elomuntu amenzayo. Yes. The same way during foreplay a guy would be working on you as a woman but uthola ukuthi he gets the excitement. Absolutely. How do you explain that? I think into mthiyane that women and men fanele bazi ukuthi uma wenza ucansi wena uzuba umnandi bakho. You know, as much as akuba selfish lokho. No, but into oyizwayo ubumnandi okuwena ngokuthi ukuthinta lo muntu kungenzelani mina ungena kulo muntu kungenzalani mina lo muntu uyashisa uyashiblika uyabanda udry umanzi kakhulu konke lokho into ayiyena yona kodwa wena umzimba wakho responda kanjani kuyena ngokuthi uyilonto. Now because umuntu wakho uyamthanda mthiyani there's a part ethi uma ejabula yena nami ngiyajabula uyabona yes and you feel good about yourself futhi more than ukuthi ngifeel good ngokuthi yena ujabula 80% then mina cha you feeling good ngokuthi wena ujabilise umuntu omthandayo then you begin to feel good about yourself. Sure. And then by the way namhlanje sikhuluma about all matters athinta abantu besifazane kwezocansi ufisa ukwenziwa kanjani udokotela uthena there are don'ts izinto ongamele ukuthi uzenze. Let's just talk nje kubantu besifazane as we dedicate Sex Indaba namhlanje to you as a women nge-Women's Month. Sure. 0861 596 596. Before ngeke umlaleli oqala doc explain this as well for us. I-issue yokuchama nokungachami. Sure. You've always said to us maningi ama-orgasm kumuntu wesifazane. Yes. So ukuchama konke means ukuthi khona into liquid okumele iphume yini noma khona ukuthi umuntu wesifazane uchamile but not literally ukuthi kukhona into uketshezi ezophuma kuyena. Yes, very important. Umuntu wesifazane akalikhipha uketshezi njengomuntu wesilisa. Umuntu wesifazane uyachama kube imizwa kuyena, imizwa ephezulu eyenza ukuthi umzimba wakhe nama muscles akhe azibhonqe, azibamba aziyeke. So kuyi feeling enkulu le oyizwayo yobumnandi ngaphakathi. Thina simislidwa igama elithi ukuchama. Yes, angeke uchame wena. In fact mhlawumbe sibe nelinye igama for abantu besifazane ngoba kumuntu wesifazane imizwa rather than kuyinto oyikhiphayo. Yes, kwabanye iba khona leyo nto mase sithi ukuskwetha. Khona baskwethayo bakhiphe uketshezi oluningi mhlamba amanzi acisha ngabe ngangenkomishi uyabona kodwa abanye bakhipha nabo futhi kuba uketshezi olumhloshana nje lokuthi lo muntu usechamile ufikile endaweni but akusho lokho ukuthi kuzokwenzeka ngoba esechamile. Lokho kuyenzeka nje even ngesikhathi esaliqala ucansi ngoba umzimba wakhe usuku prepare ukuthi sokuzongena ipipi ke manje kuze ipipi lishiblike lingene ngaphakathi. Lolu hlelo is not suitable for ingane. Anonymous doesn't hook. Yebo, sanibona Alex. Sure, Anonymous. Yes, before uqala nje Anonymous isingiyenza le call again. Ishow yanamhlanje is more about abantu besifazane bekhuluma about ukenjoya kwabo umdavazo and izinto ezingama turn off. Uzoba Anonymous usixoxele about izinto that women don't like and questions about yona le ndaba ye-orgasm, how you want to be licked and all of that. Sure, asizwe ke Anonymous. Yebo Alex nododa njani kodwa sami? Sikhona guy right? It's right Anonymous. Ngiyaphila kakhulu. Manje nami inkosami bengithi angifone nje namhlanje angisiyena umuntu ojwayele ukufona. Kodwa bengithi angifone namhlanje ngoba okukhulu ukuthi hotela kuyangithinta and futhi kuyangisebenzela futhi. Kuphi khona? Angifuni ukamba manga lolu hlelo luliyasebenza. Oh yes. And futhi ngiyalalela nje. Ngiyanilandela nasenkundleni zokuxhumana. Thank you. Even ngisho mina ngisebenzela ngala ngasePortafini. Sure. Uma ngabe ngidlula nje ngidlula khona nje ngahotela so ngiyenhle kancane uma ngabe sengicabanga Alex benetho
So makabe ngidlula nje ngiyela ngasemsebenzini. Siyabonga kakhulu Anonymous phethe ke support yakho nane kusho kwakho. So ufuna ukuthini kuthina namhlanje? Kahle nje bengifisa nje ukudlulisa ingoma nje iwona nje lokho engifisa nje ukudlulisa namhlanje. Angisiyena umuntu ojwayele ukufona phansi. Siyabonga Anonymous. Ubokudlule lapha kimi uthi hi. Hayi ngikubone ukuthi sengiletha abangani bami abawuthula lapha kuwena. Yani usizo walitholile kakhulu futhi mina ukuthi phela mina ngisuyi ngokwami ngisa right ngwafuthi ngiyalandela. Buka ke ngoba sungilethela abantu abawu2 ngizokunikeza i-treatment eyodwa mahala. So kuyaphoqa ke manje ukuthi uze kumina. Wow. Izobiza ngakiphi actually mina ngoba mina kwamanje ngisa right. Cha phela mina ngithethe abantu abangekho right kuphela nabantu nje abafuna ukulungisa umzimba nje ube right ube strong uphile uyabona. Wow, ngithathele lithuba mfethu baningi abalifunayo. Congratulations. Yeah. So ikhona le nto doc ukuthi athi umuntu I'm confident. You get this a lot from abantu besilisa kutheni I don't need usizo. Because umuntu wakhe akazamtshela ukuthi la khona la kushoda khona. Yeah. Let me tell you a secret Mthiyana and I hope ukuthi zonke izithanda zethu zabantu besilisa zilalela. Yes. There are things othola ukuthi wena uconfident kuyona kanti upartner wakho yena usenamahloni ukuthi akuphoxa kutshela ukuthi hayibo akunjalo usebona wena ususina usugiya kuqala ngokuthi ugudi kanje useyasaba ke nagcine sevuma. One of the things that happened by the way ukuthi amadoda amaningi not all but amaningi azitshela ukuthi if ephuzile then udavazo uyashisa kanti that's not the case. Uyabona uthola upartner wakhe masephumile kumina Dr Mthemba ayikho lento ayishoyo ngiyasaba nje kodwa kumphoqo ngoba into ayikholwayo. Yes so manje so indoda fanele iqale ino kamakhwapha. Sure. Welcome to Gagazi Anonymous Respect. Hi. Hi, Dr. Njani. I don't like the sound of a call yakho though. Angazi noma ufaka ispeaker ufaka ama headphones or mhlawumbe se bathroom. Any better? A lot better. Thank you. Sure. So if you say bathroom wenzani to yourself. Are the lights low? Are you touching those crevices? Oh, doctor, please. Yes. Okay, let's leave you there. Siphi isandla sakho nje ukhuluma. Zombili ngoba esinye singaba lapha ya kodwa esinye sibe kwesikwenye indawo. Oh, hands asifaya ku speaker. Sure, Anonymous. Welcome. Thank you, guys. Doctor, it's a comment and a question. For sure. I am a very sensual woman. And so nago ngumuntu oyipleasureishayo mina ngokwami. Lovely. To a point where ngiyize ngiyiquestion ukuthi is it now the sensuality and is the thanda kwami the sex and addiction now? How do you differentiate ukuthi it has crossed the line of just being a pleasure to it being an addiction? Sure. Okay, baby girl, you see, it's beautiful ukuthi umzimba wakho uyawazi uyawuthanda futhi uyakwazi ukuthi uzinikeze ubumnandi yourself. However, the minute leyonto wena suba concerned njengamanje ukuthi sune concern ukuthi lento is it normal or is it not normal, it means vula amehlo. Number 2, once lento usuyenza in between uthola ukuthi ujahe ukushiya i-meeting or nedina nabangane but when ujahe uke ekhaya khona uzoba wedwa uzenze lento ofuna ukuyenza, then it's disturbing your normal routine okumele ngabe uyayenza nokuthi ube social nabantu, then it's already a problem. Once waqala suyenza endaweni as wrong uthola ukuthi kunezingane ngalena uyabuthi udlalelana baby ugijima etoilet wena usuyozithinta uyabona, then soku wrong. If it's beginning to ukudisturba ukurelate kwakho even nano partner wakho utholta awusadeli muwenzani kuyena ucansi kumele nawe umsize or uthi mase seqedile uhambe etoilet wenza ngathi uyosula kanti wena uyoziqedelela. So all that it then means now ukuthi that is an addiction if you can no longer start controlling it. I think it hasn't come to the point but kukhona la ukuthi you know, it's like I'm in the other room, the kids are in the other room. That adrenaline of knowing, I think now that's what drives me to actually come. That adrenaline, anyone might walk in. Yes. Yes. But now, baby girl, why enjoy umuntu wakho nintshontshane nobabili instead? Okay.
that's the one other thing as well. Okay. To the other topic from last week, apologize. I've got a very partner masculine. I don't mind that. I'm one of those independent women who takes charge. Sure. But I'm not also overdoing I'm the type of woman that I am now. Kangangokuba njoba ngisho wrong he makes akakwazi nalo apologize sengahlezi I apologize for the sake of peace for the sake of peace angisale apologize but manje it has gone way beyond ukuthi ngiyathanda ukuthi ngisubmit as an independent woman oyikhonayo ukuzenzela ngibe nomuntu ozokwazi ukuthi angikhona ngikwazi ukusubmit to yena. Are you married, sis Nay? We're not married. Okay. It feels forced, manje doc. It feels forced, but it's not my job to make him feel like a man. Sure, that is true. Yes, uma yena ngakwazi ukuthi by himself feel like a man. I feel like senginaleyo ke even sexually yabo uma ngiyathanda iforeplay do of those things like me kumuntu mina onezinga. All right. Nice. Like spank me and look baby girl ngiyakuzwa I feel you and you know Anonymous when it comes to relationships unfortunately it's a man's world, okay? And kunezinto no in society vele kunjalo Mthiyani ngekubona ngibuka kwakho but in society it's as if abantu besifazana kufanele benze yonke into to support a man to make him feel like a man and uyabona so it's going to take a while ku society ukuthi nawe as a woman ube ne equal rights in feelings nje you know kwi relationship. Now having said that I always say women are more intelligent than men. And when as someone uyayibona wena inkinga uthola yena akayiboni lenkinga wena uyibona already usuyambona even psychologically ukuthi inkinga zakhe ukuthi mhlawumbe ushaye ukuthi wena unemali that already gives you wena leverage yokuthi zehlise wena ukuthi ukwazi ukulungisa relationship yakho ngoba as much as eyilonto but nawe kuyona le relationship and ukwenza kwakhe kuya affect nawe so do something so that you are able to help your relationship so that if it doesn't ngampela sukwenzile konke ongakwenza then maybe it's time for you to move on. Good. The third part, doc. Sorry, I'm sorry. The third part is that it's not a relationship enesikhathi eside kakhulu doc. Ngiyabona ukuthi senginefa ama insecurities akhe ukuthi mhlambe uke wachithelwa before ukuba nomuntu ongamthembi before sengithola senginesa lokho ukuthi okay yazi inkosi izinto I'll just apologize for the sake of peace but the counseling ke ingaba isolution this dokotela and ni treat ngomnyoningo le ndaba. Yes, kakhulu especially ngoba it's a new relationship it can be but it can also be a make or a break so usisi usa sensitive about it so sisi really I think let the three of us have a threesome so that I can help you. Yes, in fact naye ubrothers uzosizakala because you talk about ukuthi une past trauma from cheating before so naye uzosizakala. I hope you get help both of you siyabonga Anonymous. Okay, thank you guys. Sure. I think I didn't want to disturb you because you train of thought yako doc. You said something that didn't settle well. Women are more intelligent than men. How can that statement be fair? But picture this. If I were to say men are more intelligent than women, no, it can't be. Mthiyani, I ngiyakusho lokho because women are generally more intuitive especially kuma relationship njengoba ngimtshela nje usisi yena useyayebona inkinga yonke ubhuda kakaboni yena uyabona so yiko ngithi use your intelligence ukuthi already wena usuyayibona inkinga usizeke lo muntu so uyavuma kodwa ukuthi women are more intelligent yes so okay it debate now we left for another day. No, we should really have it. And women are more intelligent. Even nasesikoleni masimthiyani ukubona ukuthi abantu besifazane nje always it just when you grow back into society then abantu amadoda yiwona are in charge are more CEOs but you know ideally women are pretty clever unamantombazane and you know it ukuthi if you okay let me say what Usisi said
for the sake of peace. Yes. Asiyeke le conversation. You can never win this one. Okay. In August. Okay. Yes, in August, and Kumbuza, another politician, obekhuluma something about what men do, and we bega kanje. Indaba on Gagasi FM. South African men, stop being intimidated by women. Women are our equal partners. We are enjoying each other nicely with women. Don't be threatened by women. Don't insult women. Don't harass women. Don't beat up women. Don't kill our women and burn them. After burning them, dump them like you are dumping rubbish. South African men, you are trash like that. Because a self-respecting person will not kill another person. You are killing women because you are suffering from a self-hate. You hate yourself, you hate your mother. That's why you kill women. But if you love yourself and love your mother, you will love women. Hey, even if you are drunky, don't harass women, please. Because some of you are cowards. You only speak to women after taking 1, 2, 1, 2. Bloody cowards. Leave our women alone. Ulalelu Alex Mtiane on Indaba. Ulalele Gagasi FM. KZN, this is Julius Malema. Nilalele Gagasi FM. All the time when I'm in KZN, I listen to Indaba with Alex. Ulalele Indaba with Alex Mtiane on Gagasi FM. Right, to have crazy love, you need the conversation kanje before kuze kiwe kumdavazo njengoba sihlale sisho sithi khuluma before ukhumule. Right, 0861596596 conversation yethu na ku Facebook page Indaba with Alex, unga Twitter as well #ezocansi. Lo hlelo alukho suitable for ingane. Sikhuluma about abantu besifazane ne sex. So ke bekhulume nje ngezomdavazo nangu dokotela uMthembu Sinaye. Ngiku Anonymous now on the road to Pine Town. Anonymous. Alex unjani? So right, kunjani kuwe Anonymous? Ngiyaphila, Dr. Mthembu ngiyakubingelela nawe. Yes, baby girl. Ngifuna ukurelate kunosisi oqeda kuphuma manje ukuthi njengoba ukhuluma ngokuthi siyithinde sinabantu besifazane sekugcina sekufika kule point ukuthi ithina esizenjoya kakhulu kuno baba wasekhaya. So uthola ukuthi yena sekuwukuthi uyangena nje ayenze umsebenzi aphuma qeda awusenendaba futhi just mayiqedile yena. Kodwa wena ulindele lesi sakhe isikhathi sokuthi uzizwe wena uyi-enjoy wena uwedwa. Lokhu kuze kwenzeka lokuthi uze uvisualize mhlawumbe you can either ubuke imovie ekade yenza wona umdavazo uthola ukuthi usuthatha yourself back lapha but u-enjoy more uwedwa than kusuke sekunjani mase kunjalo. Usukuluzile connection baby girl. And there's a part you didn't say actually uthatha ubuke porn movie or you have a picture in your mind of your crush. You didn't say that. And that's okay, by the way. You know, it's okay. Which is the truth. Yes, which is okay. Ngoba most of the time, vele mu masturbator as a woman or even as a man, you know, you need to have a picture of someone that you might, you know, be attracted to. It can even be Michael Jackson, whoever. Someone who turns you on. You know, most people use porn and things like that, but it's okay. Ngoba you're just using that ukuthi ube aroused. Look, Mtian, truth of the matter is you can even do that even if ulele nomuntu wakho kuyena okwenzayo and you want to be aroused. Some people even imagine someone else in the meantime that they get aroused. You call it okay. It's okay to do that ngoba kunabantu abenze njalo. Okay. Uyabona? Yes, so it's okay when for you to be aroused kube nento oyicabangayo ngoba phela ukuba aroused starts in the mind. Muwedwa kumele kube nento ozoyicabanga ukuthi yini engayicabanga izongenza you know ngibe nemizwa. Ubani engamcabanga ukuze ngibe right. Wena ukubani wena mina ngithi yini mhlawumbe omunye uthanda ulwandle ngesikhathi ulwandle lingena liphuma you know abe aroused. So are you concerned as about ukuthi kuzoqinisa kanjani? There's something you said uthe okwakhe sekukuthi angene nje just penetration.
Yeah, I'm worried. Exactly. I'm worried about you, my love. Uguti eyakho is actually bordering. Uguti sex with yourself is actually better than sex with your partner, and that becomes wrong. Ngoba manje you begin to lose the connection with partner, and once you lose a connection with the man, uthola ukuthi avele akasakwazi nongenza ucansi, you begin to lose respect, and when you lose respect, then a relationship then begins to fail. And I'm not sure uguti that is actually what you want. Inkinga kodwa njengoba ngithe ngiyarelate kulesi sophumile isuke iqale ekutheni doctor mangabe umuntu wakho engasakuthinti engasakwenzi ukuthi uenjoy before uqale so sekuwukuthi yena nje usefika use-right wena kwakabi la so yingakho ngithi ugcina sokungathi akangene yena aphume aqede uzosithola mina esami isikhathi foreplay engayenzi brothers. No, but kukuduba lokho baby girl, kukuduba, especially when kuukuthi mhlawumbe you haven't exhausted the avenue communicator naye umenze aware ukuthi sithandwa sami ngiyathanda ukuthi ke senze kanje asike namhlanje mhlambe singapenetrateane ke senze foreplay sithintane nje kuphela sibone ukuthi izosisaphi. So have ways ukuthi naye akajwayele umfundise ukuthi akuthinte kanjani ngoba of course uyakwazi ukuduba uzithinte wena as well as next step would be ukuduba uthintwe omunye umuntu ke manje. Yeah, akunankinga doctor ngiyabonga. Imake but sewuke wamtshela ukuthi ufuna ukuthi uthanda kwenze kanjani? Yes, I did Alex, but umuntu sisama umtshela ubuza ukuthi ukufundephi. The moment uqala umtshela ukuthi no ngithanda kanje ngathi ungangakwenza kanje angikuthandi mangabe ukwenza kanje athi ufundephi. Lalela ke baby girl, I would rather not because ethi uyajola wena or uyaganga usuke kuyena insecure about himself ngoba usuke sezishaya ngokuthi khona into wrong ayenzayo, rather find a way of creating it like a game njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi communicate naye kuba ngathi it's some role play game enidlalayo nobabili, you know, sexually, you know, watch things together nzothi asike sibuke, you know, something and then try it out ukuthi how does it feel and things like that. So try to communicate with him that way rather than ukumtshela ngoba ukumtshela ngiyezwa nje ngikhuluma ukuthi umZulu. Yeah. Ukumtshela he might feel offended. Yes. Abona ukuthi uyamtshela how to do ucansi kanti yena uyindoda kumela ngabe he's in charge. Yeah. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Okay, all baby right, girl. Sure. Good luck. Ukuyisimila situation nawe as umuntu wesifazane where soke wazama ukukhuluma but akuphenduleki. Please go on to YouTube channel yeGagasi and search for Indaba. Kunenqwaba yama-topic esesike sawadiscussa before on how to tell umuntu wakho ukuthi akwenze kanjani. Uyiqala lento kube ngathi nizoyibuka for the first time and then nibuke naye together or share it as a link. We will do the job for you because ukuyikhuluma ngasibenzima. Yes, absolutely Mthiana. But also yabona usisi the stage asekusona ku relationship. I feel ukuthi already she wants to ukuthi le choice ayenzile yena ukuthi ibe right. Uyabona already usephumile kubhuti, so lento yakhe ukuthi azithinte ezenze uyafuna ukuthi leyo ibe right, and that's my fear with the next step kuzoba ngathi vele wena wawungangenzi kunje ngagcina sengithola someone else. Sure. Yeah, so yona inkinga leyo and sesakhuluma futhi nangayo indaba yeshaya Indlwabu ekutheni enye yama risk angafika nayo ukuthi usuyenjoya wena kakhulu ungasaneliseki komunye umuntu. Sure. Lolu hlelo is not suitable for ingane much as we expect abantu besifazane to talk about their experiences, the problems they have kumdavazo, but luyasiza because it's eye opening to guys as well. Because ucabanga ukuthi wena right utsheliwe ukuthi shy for play kaningi ufunde zonke lezo zinto, by the time you wake up kuyobe seku late. We don't want you to be there, so listen attentively. Indaba eGagasini ngithatha now uNtwenhle from Espingo. Sawubona Ntwenhle. Sanibonani, Dr. Njani? Yes, Ntwenhle. Ngiyaphila. The sexy voice. Thank you. Ngiyazibongela. Yes, nansi indaba la. Okay guys, mina ke generally nje I do the khuluma before khumula, and in most cases it's worked for me. Hey, but manje guys, hey yini manje akulula akulula ke this time around. Okay. Firstly, it's because of different sexual backgrounds. Sure. And different cultural beliefs.
And so that makes it quite difficult. Tell us, what are those different cultural beliefs? Okay, my person is Tonga. I am Zulu. Okay. Okay, so they are very cultural and rooted. Yes. Yeah, I understand. Okay, because of the kuluma before Mula, Bafika get to a consensus in certain aspects of the sexuality. Now, the problem is the oral aspect of it, because that part I cannot pleasure myself ngayo. Oh, okay. But like any day, I would do it like I don't mind. But then I've noticed he's got a bit of a problem here and there. Yeah, well, I think it's been 3 years together. Yes. So we've together for 3 years. I think because I am there once. Shame. And the second time I've dug you, so it doesn't count. So why yeah. But when we am caught, yeah, but I'm totally too much talk like. I don't miss that opportunity because I'm that sensual, and I know my body, I know what pleasures me, but then I also want intimacy from a man. Yeah, understand? Because ngafika nami kwi-stage la osisi laba baphumile bafika kusona, but then I was like, what's the point of me enjoying me? Then I'd rather be single, yabo. Then I was like, no, but ngeke ngayizwa leya comfort yokubanjwa, you know, the warmth of a man and all of that. So, yabo. Yeah. So clearly akekho comfortable brothers if uthi sayenze kanye. Is it a conversation asangayiqala noma give up? Absolutely, Mtiani. It's a conversation that you guys funeni iqale because there's a reason why ubhuti engathanda ukukhotha. And coming to groups, yamthanda of course usisi, but there's a reason. Mhlambe yanyanya, mhlambe it's a cultural reason. Mhlambe you know kunenhlanga athize ezikhona afeel ukuthi if enze njalo then zizophupha inhlanga zakhe, you know. Find out why, ngoba there's always ways around that. Uyabona, I generally say ukuthi if ukuthi uyanyanya, of course Mthiyane doesn't mean ukuthi umuntu umenyanya ukukhotha ukuthi akakuthandi. Phela nje people have grown up kuba ngathi hey leya ndawo ingcolile. So it's possible. Thola into njenge rap le see through, you know, ubeke yona akhothe usazozwa yonke imizwa. Phela nje uketshezi lolu mhlambe alinyanyayo angeke. Yes, angeke lo ketshezi lingene kuyena. Uzothatha lo ngeke ngisho igama ibrand name yayo kodwa uyayibona lento engishoyo. Uyikhave nje lapho baby girl uyokukhotha uzwe kuba manzi kwakhe, uzukushisa kwakhe, uzukubanda yonke into through that, and you will enjoy yourself at the same time. Sure. Okay, ngiyabonga kakhulu. Okay, try that and phone us next time. Okay, we'll definitely do. Anonymous. Sorry, I don't mean to offend you, Sissy. I'm being general here. Yes. When guys bexoxa bebodwa nje, they would say ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi umuntu wakho uyathanda ukuthi umkhothe, but uthola ukuthi into ekwenza ukuthi ungaye ezansi is mhlambe bathi kuba khona ismell, or abanye abantu besilisa ba prefer ukuthi take a bath first. So usuku confident ukuthi you know mayishona ezansi ayikho into ezomthena off. Yes, absolutely. Like I am a gynecology. I've got the appropriate things to ensure that my pH balance is always on point. Good girl. Okay, sure. All right, no, cool, man. Try to boost niggas a feedback. Yeah, but also, lalela, baby girl, if when you enjoy giving him a blowjob, do it for you, not for him. Man, anyway, just for you, if you enjoy it. Yes, so to that point, okay, because ngiyakuthanda ukwenza, regardless if it does it or not, yabo. But here and there ngiyaba nakho lokho. You know, yeah. Ukuthi now uyafuna ukukhotha. Nami ngiyakufuna phela hawo. Sure. All right. From this show, Doc, KZN women are horny. They need. Oh no, KZN women are in touch with themselves. Keep going. I like that. Sure. Hey, ngiyacabanga nje awuthi ethule ish hazikuthini lento khona ngalosisi ngathi ukhuluma ngami. Yeah, namhlanje siyafunda, izinto ziyavuleka. And when we have a conversation yabantu besilisa, then we'll have a chance yakhona. Sure. Lo hlelo alungele ingane. We talking about abantu besifazane nokuzijabulisa and how they prefer noma izinto ezibahlukumezayo mayelana ke nokujabuliswa kwabo. Khuluma before ukhumule. Se following now. Anonymous.
Anonymous. Hello. Hi Anonymous. Uthuleleni Anonymous? Ngiyaphila njani? Wethukile yini? Kakhulu nokuhleka futhi. Good ukuhleka. Sure. I hope wedwa ke lapho khona uzokhuluma kahle nathi ukhululekile. Yes, before Ayisengiyedwa manje. All right. Okay, cool. Khuluma nathi ke sis. Yes, ngicela ukubuza ngezinto ezu3. Okay. Ayokuqala dog ngicela ukubuza. Okay, before bengayithandi sex. Bengayithandi at all, benganindaba futhi nanginganayo imizwa yayo. Ngase ngizame ngayonke indlela ngingayithandi. Kodwa wafika la esengikwazi ukuzenza khona. Ngazenza ngaba addicted khona. Until ize ngithole sithole sawi esikwazi ukukhuza khona ngoba sasicabanga sisoqilazeka. Ngalesikhathi soqilazeka masinginaso isibe sengijwayele ukuzenza mina. So ngazama ukuphuma ke ize kwakunzima ngazama ukuphuma but ngangi-enjoya ngifuna uqamba amanga. Okay. Manje singa-enjoya and futhi ngiyayithanda sex. Angaze ngithi mhlawumbe sekusebenza neminyaka yini ngiyayithanda. Mingakanani iminyaka? Miningi man. 40 some 47. Yes, I know 40. Oh, 40. okay. Yes. So ngiyayithanda ke manje. 40 is the new 40 is the new 21. Sex. Sure. So mangithanda isex, okay. Ngithanda isex. Kube khona isikhathi ukuthi ngiyathanda ukuyithinta kancane. Kodwa ke ngenxa yesimo ngibona ukuthi okay ngizogqilaza upartner wami. Engifisa ukwazi dog. Engifisa ukwazi. Ake ngithi angenza nganixik. Khona la lelibise ngathi liyaphuma. Ngifisa ukwazi ukuthi alinuka linalutho selenziwa yini lona. Okay, you know you are 40 manje. So at the age of 40, umzimba wako, there are changes that begin to happen. You are more comfortable with your body, which is also why ucansi will enjoy more from the age of 40. Ngoba at 40 we accept who you are. Umzimba wakho ukuthi ushaped kanjani, awunandaba ukuthi kufanele ube ne6 pack or ube nani. Awunandaba awuna worry yokuba pregnant as much at the age of 40. So you are more comfortable with your body and you accept noma yini. So at the age of 40, women baqala ukuthi imizwa yocansi bay enjoy much more than when they were younger kade be insecure. Now lolo ketshezi lolo lumhlophe kuyi-fluid ephuma kuma-glands alapha anga kwimbobo yakho kantomzodo kuthiwa ama-Bartholin's glands, and leyo fluid leyo, it's just part of you being excited ukuthi umzimba wakho u-excited and manje usufuna ukukhipha lo ketshezi kuze ipipi lishibilike lingene ngaphakathi, because what you actually wanting at that time umzimba wakho usuthi ngilifuna la, and your body can secrete leyo nto for even 2 hours after usuchamile ungasalenzi ucansi, uthola ukuthi umzimba wakho nje usachocha nje usathi usamanzi, meaning ukuthi at any time you can have sex again. Ever ready, baby girl. Enjoy it. Pendulo yakho, it's normal and it shows ukuthi you njengoba esho dokotela ukuthi uku prime. Enjoy it. Phela mhlawumbe usuku kade ngenza sex mhlawumbe yenzeke leyo nto. Look, generally if siyenza lena last about 2 hours ukuthi umzimba wakho kwenza lena, if kukuthi bunomuntu uthola ukuthi kusanento ezimhloshana futhi eziphumayo, if you want using a condom then definitely bukuyi sperm leso esesiphuma, ngoba isperm siyakwazi ukuhlala emzimbeni wakho for quite a while, utho sokuyisona lesi siyaziphumela on its own. It can be just ama monthly changes, it can be thrush, it can be ngesikhathi ovulation futhi uba naleyo fluid enjalo futhi engebhlungu njalo evele iziphumele nayo on its own. So most of those fluids are normal. Lalela umzimba wakho a day ukwazi ukukhiqiza from your vagina about from 1 up to 4 mils of fluid. So that is a lot. Umzimba uzenzela nje leyo fluid. And if bu excited umzimba wakho still it will do that ngoba siyaphefumula manje, it's breathing. Okay. Yes, enjoy it baby girl. Ngiyabonga kakhulu. Right. Siyabonga nathi Indaba eGagasini. Lo hlelo bakhona njalo ngo Thursday from 7 to 8 Sex Indaba on Gagasi. Ngakhuluma nathi ke on the socials #ezocansi. Namhlanje sikhuluma ngendaba yabantu besifazane nokuzithokozisa nanokuthi bafuna ukuthi bathokoziswe kanjani. Indaba eGagasini 0861596596. We taking calls namhlanje, conversation yabantu besifazane nomdabazo. Ngizothatha ke Anonymous now from anonymous. Thando from Olundi. Sabona Thando.
Hi Alex, no dog. Hi. Hey Thando. Hi Thando. Hello, niyaphila dog. Siyaphila. Khona sithandwa sami wena. Yeah, uthando lo kuzisibongo la uLundi ne. Oh, awulithandi leli gama lokuba anonymous. Hayi, ngifuthi lutho Alex. Oh, okay. All right. Yes. Okay, give it to us baby girl sinike. Okwami nje dokha ngifuna nje ukubonga ne. Siyalalela uhlelo lakho nenkunzi yami la ubhevu wami. Hayi dotela, hayi uhamba kuphela. Manje ngifuna ukumletha ngoba ekhasi ngaba sempangeni. Uthi kumnciphisa kancane nje dokotela, yes. For sure girl. Manje imake. Manje njoba umbiza ngenkunzi yakho nje, are you sure inkunzi akuyona inkabi? No, but how about kuze wena instead? Khona ngizolola wena nawe kuze ukwazi na ukuba kwi level yakhe. Intshe iyazi mhlawumbe ihamba kakhulu izinhlelo kwenkathi ithi mama ungabusafenda sengijikile sengithi hayibo. Uthi ngabesa? Dokotela inkunzi yami. Uthe usuke etshela ukuthi ingabe isafenda. Ingabe isafenda. Okufenda yena uthando. Lokhatha ngimi sefikile vele ngimiyeke dokotela. So ngithi ngizozana idokotela athi umnciphisa kancane ngoba uyasupha dok. Nasemini yabo dok unokungifonela athi ngibhiza. Lokho phone ethi yabo ayilantshini angini namhlanje ngibhiza. Yabona sinsekingeni. That is good. Ukunqoba shame kakhulu uhlelo lenu nje enjoy kakhulu nje kakhulu. Siyabonga. Thank you so much. Sure. Okay, bye. Yabona ke from the question kaThando, dokotela, ikhona danger when umuntu wesifazana enemizwa yokulangazelela isex ukudlula owesifazana owesilisa. It's really in this instance ukuthi ubhuti uze athi yima manje. Yeah. Look, it danger yaloko ukuthi abantu besilisa baba insecure ngokusheshsha. Uthola ukuthi akusemnandi nakuyena mhlawumbe ipipi selitshabukile kubhlungu ukhathele but uzokwenza ngoba ezama ukwenelisa wena ngoba insecure ukuthi wena uzogcina suya somewhere else outside. So yonke into in moderation uyabona ngoba akangafili angathi akenzi right kanti mhlawumbe wenza right wena nje unehaba olithanda kakhulu ucansi uyabona. Yes. All right. Asiko Anonymous now from Dundee. Hello Anonymous. Yebo njani? Siphilile usilalele kwi-app noma ulalele kwi-radio? Bengilalele kuma earphone thing. Mina earphone FM. So now so kuma earphones now. Ngikhuluma ngefoni yami but bengilalele kwi-phone nje. Oh, sure. Yes Anonymous. Okay, bengicela ukubuza mina ukuthi ke nami linenkinga yini uma ukuthi usebenzisa le ngicela umngane mention because shani ngala idizo kwami leli la gift. Okay. Ama beads. Lona ama beads penis impela nje la like oh okay sure okay vibrator njalo vibrator ukuthi ali affect yini mhlawumbe adinayo inkinga. No, lalela baby girl, dildo or ipipi eli toys, okay? Yinto okwazi ukuthi uzisebenzisele wena uwedwa, yinto futhi okwazi ukuthi uyisebenzise nomuntu wakho, you know, at the same time just to enhance ucansi lenu because idildo iyakusiza nawe ukuthi usheshe uvukelwe in case kuthi avukelwa ngokusheshsha, but also it can help orgasm yakho ukuthi uchame ibe stronger. Uyabona ngoba idildo le or ipipe lu plastic uyakwazi wena ukuthi uma uza ukuthi ngaphakathi kumina umuzwa nange ungakuphi ungasodongeni la ka left uzisele wena ngalapho kanti umuntu wakho uma ekufenda yena akazi ukuthi namhlanje uzwapi mainly so uyakwazi ukuthi uma usebenzisa ama toys lawa for wena as umuntu wesifazane enze ukuthi ukuchama kwakho kube stronger uma usuchama sonomuntu wakho. Of course yonke into in moderation, ungawenzi over, ungagcini uthanda manje ipipi leli la plastic ngaphezulu kwepipi leli la ngempela. Hawu Nkosi yami uzokuhleka kwakhe angathi uselithanda kakhulu plastic, you know. Inone ngizokufika kakhulu mina ngizokwedlula. Hawu Nkosi yabona sekuyinkinga ke mokunjalo sithandwa sami zibambe ma because lizokona irelationship yakho kanti uplastic lo ukwazi nokukubamba ukwazi ukubuza ukuthi mama how was your day.
kodwa now like ama-side effects nani izinto eseceleni mhlawumbe ezingahamba zingi-affect mhlawumbe. Yes, if you do too much, of course, uyakwazi uplastic phela kugcine nangithi thina sami. So I have had abantu abafikele ezilimazile ngoba ubezikwebha kakhulu ngalo plastic, you know, but just take it easy, make sure ukuthi ungade usebenzisile ukline kahle ngamanzi anesipho ubeke. Mhlambe set up isikhathi sakho sokuthi uthi only once a month ngizosebenzisa so that you're able to control it, then uzothi mulangaza uya kumuntu uya kumuntu wakhe. All right. Okungabi into like please baby girl, especially mina nama beads ngoba bo mina nama beads ikunwaya kuzona zonke indawo lezi bongazazi ukuthi zimnandi. So yeah, ngaba nobungozi. No good question uphendulele nabaningi. Sibonga kakhulu kwesis anonymous Newcastle now anonymous omunye sikhuluma nabantu besifazane bacabangani bathini ngomdavazo. Anonymous Newcastle, hi. Alex nodokotela. Sure. Yes. Yeah, but lokhu mina ngilesibhiyene into ebengifuna ukuyibuza kudokotela ukuthi nazo-ke ngiyeza ukuthi abantu besifazane abaningi ngathi bayathanda ukukhothwa but into nje esaseyithabu yabo emphakathini because abantu besilisa abekho comfortable imbusti yabo. So ngifuna ukubuza ukuthi angichazele kabanzi udokotela ukuthi ingoba bethanda ukukhothwa noma ingoba ku beyond ukuthi just umuntu uya nje ku private part into engajwayelekanga. No, baby girl. Ngichazile lapho ukuthi ngoba abantu besifazane bekuthandeni ngoba chabona kuyabonakala ukuthi ngathi into abayithandayo. Right. Ngoba beyithanda ngoba bezubumnandi noma sekungaphezulu ukuthi wenza nje into engajwayelekanga uyabona. Lalela. Kumnandi. It's because kumnandi. Okay? So nawe ku partner wakhe umenze wenze sure udlale kubhontshisi. Yes, ungamphapheli kodwa ubhontshisi. Umqale emaceleni kahle, umnwaye kahle. You know, umqale emaceleni masumthinta la ngemuva ngasemseleni ungayi ekhaleni lakhe. Kodwa nje dlala ngobhontshisi. Ubhontshisi unama nerves uwodwa unama nerves awu 8000 uwodwa ubhontshisi. And ngaphezulu kwalawo unamanye mhlawumbe ama nerves awu 15 achumana nezinye indawo namathanga akho athumela. So udlale kubhontshisi umkhothe nasembobeni le kwimbobo yakhe leyo ngena ntombi zodwa ungaqala ungene udlale ngaphandle ngathi nje i-entrance yakho uyayindingiliza ngolimi lakho ubuyele kubhontshisi. Ngiyakutshela you will not go wrong. Yizwa le? Ngizwa kahle dokotela ngiyajabula nje ukuthi ngingene egagasini ngikhulume nani. Enye into Alex dokotela namhla ungithinte kakhulu ngale ndaba ukuthi abantu besifazane bahlakaniphile not ukuthi ngi-against abantu besilisa sengathi bengaba khona. But ngiyajabula kakhulu uhlelelweni ngalirecommenda kwabanye abantu. Thanks baby girl. Manje umuntu wakho nje ubukhuluma nje. Right there. One day sizokhuluma nge-lesbian sex. I can't wait. Right, we'll do it. Ngiyajabula kakhulu. Ngiyajabula nje dokotela. Siyabonga kakhulu masibonga nana ukuthi ungene on air. Sikwa Anonymous now from Newcastle to eThekwini. Anonymous eThekwini. Anonymous eThekwini akekho register. Oh yes. Ubusazenza indaba. She's ready. Cha baba. All right, kulungile ke ba ithini yakhe question? Baba mina ngicela ukubuza ukuthi okay angakaze ngenze lutho nomusilisa. Okay. So ngicela ukwazi ukuthi yini engilindele ngizokwenzani and how does it feel? Okay. Sure. Yeah. All right. Iminyaka yakho mingakhi baby girl? Turning 36 in December. Turning 36. Yeah. Okay. Lalelake, wena umzimba wakho has had 36 years waiting for this explosion, Lena. But because you've waited so long, kungenzeka ukuthi imizwa yakho angeke ibe as high as it would have been if you had sex in your 20s. So kulindele lokho ukuthi umzimba wakho ungathuka because 36 years later awukazi uzuthinta awukazi uzuchama awukazi ungenwe ilutho. So you must touch yourself baby girl wenza ukuprepare umzimba wakho. Yes, uzithinte ugeza. Yes,
uthi mawugeza uzithinte kahle ngendlela emnandi uzithinte ulele musaba uyazi uqala wenze njani sithandwa sami uthatha ishawe yabo uthole le shawe kwazi ukukhumuka odongeni uthathe yona uzigeze ngayo nje uzokufutha kwamanzi efutha lapha kubhotshisi wakho. We must do it as a topic on its own, Doc, because I want you to be nesikhathi sonke and yeah. Thanks, we will follow up and have that discussion nje iphelele. Ngithatha nje lama voice notes engwa invite earlier. Kakasi? Nami ngomunye owaya udokotela umthembu olapha eBothas Hill. Uyasebenza ngempela ukuthi kangazazi ukuthi ngiphethwe yini, khathala amalungu omzimba, ngingathandi ukudla, ngiphalaza, ngasebenzisa ke treatment yakhe, ngiright manje ngiyakwazi ukukhuluma nabantu, ngibaluleke futhi ngiyakwazi futhi nokuzisebenzela ekhaya, anginankinga nje, ngikahle nje. Ngingowase Hadingi. Anonymous. Qhamuka le Eastern Cape. Bengizela kudokotela ngathola inkinga enginazo ngaze ngathola ukwelatshwa ingakumbi kwecala locansi noko mama seziva kahle ngoba embedeni. Oh nice, mama useziva kahle embedeni all the way from Eastern Cape. Asibulele. We've come to the end of the show yethu namhlanje. I hope khona ukufundile umuntu wesifazane That was too quick. Not me, ne? Uthola la nje Dr. Mthembu Medilution Dr. Mthembu se Medilution inamba zethu 031-765-8475 ngizophinda futhi 031-765-8475 iseThekwini lapho kanti Richards Bay sitholakala ku 035-760-1569 siyachatha siyaqhuma sikhipha inyongo siklina izinso sikhipha acid zonke lezi zinto ezenza umzimba wakho ube phashash kanti ungazithola lezi ingxoxo zethu Mthiyane nezinye zakudala kuGagasi but as well as ku Sex Talk with Dr. Mthembu on YouTube. Absolutely. Mafisa ukulalela mhlawumbe ufuna ukonga idatha le show izoba khona futhi na kwi app ukwazi ukuthi uyilalele uma ungasayibonanga nje udokotela eshilo. I hope you learned something. Sidlali here, we're trying to build you and build families. I can't wait, it's Thursday namhlanje, so it's time for freaky Thursday. Say that again. Voila la. Picture this. A woman at efuna umdavaza that mase utholile vele Khathalena kuqala. She just proved ukuthi kuba njalo, eh? Indaba was produced by Mr. Spelele Zuza. Ulalele Indaba with Alex Mtiani on Gagasi FM. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.